Ngobani? Ngobani? Hi, Sky unjani? Alright, ngiyakuzwa. Hello. Hawu, kahle Sky ufika nje susu ya. Thank you. Hi, guys. Tene ngayiselanga indawo. Nesimo semali asikho kahle guys. So into ithi ngizotravel every day. Ngiya emsebenzini. Every day ngizovuka ngo-4. Ngizovuka ngo-4 njalo. Ukuze ngikwazi ukuthi haba ufuna ukuthini ngoba uthi angi-accept request yakho nje. So into ethi-ke ngizovuka every day emsebenzini. Mina ngathi bangindawo sewi. Hello. Hello. Tama. Hello. Hello, Tama. Ayo, Tama, wazamuhle. Tama. Hello, mom. Yeah, wena uthini? Why ufuna uku-accept? Why ufuna Yo, kanje ngifisa ukukhuluma nomuntu omusha njengawe. Hey. Yo. Yeah. Muhle man. Uhlala phi lo mama? So iy'mpetho mpilo kunzima angifuna ukukhohlisa. So ngicela ngayithola ngidla eThekwini. Izindlu zingibiza 3,000. So lo 3,000 ngizokwazi ukuthi ngiwu-afford ngo-February. So yeah, imali nginayo njengamanje iyona ngizoyisebenzisa for ukutravel. Awayente kanjalo. Yes. So yeah. Into iyanjalo. Wena Oscar msungijwayela kabi. Ngeke bafethu niyakhuluma. Thulenda ngikhishwe nani. Usungiphaphela we-Oscar. Eseqedile vele phela ugeza. Ayanda. Yebo. Thiwa indoda iyageza eshawa. Yebo ngiyageza Nkosi yami. Ayi nina. Ngiyakhuluma. Mase kuza namashawa. Hey man. Ngiyakhuluma lezi zinto lezi. Manje ngendlela engikhuluma hayi. Babona. Bathi urobhile futhi. Kade qalile ukugeza guys akarubhani. Kade qalile ukugeza. Nkosi yami sigeza ka-5 thina ngosuku.
So, guys, ngimtshela ukuthi indawo ngigcina ayitholanga and ngizoqhubeka ngihlale la until kuze kushaye uFebruary. Asiyindawo lengikubade ngigqokile nje ngigqokile ukuhlala nje. Yabo, so guys kunzima. Kunzima. But that's not every day to Kahle-ke wena. yeah, go house. Sengigezile. It's a surprise. Sengigezile. Kuthiwa ayami ungagezi kawu-5 ukwehlisa isithunzi indoda ayigezi kawu-5. Ngokuyisimo amashawa ngikwazi ukubona. Uthi uphoqwa yisingo wafana kwamashawa. Bathi angekutshela ukuthi ungikhiphe ungise-Sun Coast. Kusami indoda yami guys anginamali. Bafethu nina angazi athi abantu ba-TikTok angazi ba-expecteni. Angazi uma ngibona ngimuhle sekumele bangiqoma bangapholo. Ma-blessa. Oh, sakeza. Ngena ayibo sakeza. Sakeza. Vala lapha umnyango. Close that door, Nkosi yami, ngizothola ipeni ngizoletha. Guys, angazi ni-expecteni. Ni-expect ukuthi ngoba nakho ngiphela ngiyimpofu sekumele manje ngiqome ibless ekunemali. Atshele baby, Noma- 10,000 in broke. Awunamali wena. Salelo 10,000. Noma sekumele manje. Guys, angiselo umuntu mina Nkosi yami. Ngiqomela nje umfana wami ka-4 years manje. Lokhu saqala esikoleni sithandana. Sasuka esikoleni waqeda ngaphuma ngiyasebenza njengamanje. Yabo. So nje lokhu sathandana esikoleni sisadlo enesasi sobabili. Yena kwenza insep mina ngiyasebenza njengamanje. Mina uthola insep mina ngiyasebenza. So guys, ayibo ngiyekeleni indoda yami yabo ukuthi ayinamali isazoyithola. Isazosebenza kumanje wenza inserve esikoleni. So nje singo-ayanda soba 2 yenza inserve esikoleni yeah. So ayikho imali ethina akayitholayo. So ngalesikhathi ngibusy ngithi kumina guys aningivunelana ini. Usuke khona naye engisupporta ngayo. Guys yabona njengoba ngila ngizohlala lana uJanuary uyangisupporta because le mali enginayo manje ngiyona engizolukhuza ngayo ngizogibela ngayo emsebenzini. Usuke khona for the support. Akukho unyanga kwenza ngoba sobabili sisayingane. Asikabi nayo imali ethini ingathi ungondla umunye umuntu wesifazane ngayo. Impilo sisi. Nale ndla kayakhile niyazi ukuthi le ngikubest. Nale ndla kayakhile le guys. Bekuyimali ye-inserve 3,000 every month. 3,000 niyazi nani imali ye-inserve. Bathi kushoda ingane. Wena khanda khona. Bekuyimali ye-inserve guys. Niyibone indlu yomfana nje enje nathi besihlanganisa sayakwazi kwa bo. So guys ngicela ningangibuki ke nibone Nkosi yami iSlay Queen angisisi Slay Queen guys impilo nje ngiyazama. Ningangibuki nje njengeSlay Queen engathi mhlawumbe ningambonela ukuthi hayi ngiqome impela nje isiquvu isiqomama esinemali cha. No. Ngila ezansi futhi ngiyathanda ukuba la. So ngalesikhathi ngikhuluma lani ngimcela usizo. Angifuni nitshele ngendoda yami. Niyangizwa? Angifuni nitshele ngendoda yami. Siyabonga nathi siyakuthanda. Angifuni nitshele indoda yami because sengintshilile why indoda yami ngingakhulumi ngayo. Yabo?
hello ufana no-Rasta. Uba u-Rasta wangijwayela kabona. Kodwa inomqondo intombi kababa. Basakhona abanjengawe kodwa ngibuzela ubaba. Angimfihli osala andizobe. Ngeke nginquni manje. Niyaphila abantu bekhosi. Ngicela sendise. Ngiyaba angimfihli angikaze ngamfihla. Angikaze ngamfihla vele. Hayi ngingena amanzi ncoshe mina izinto yasisi. Ngiyabona. Kazi mina angifuni ukuqamba amanga Nkosi yami bayangishela bezame angigoduki zathi ngiyasebenza nje ngizogoduka ngephi engaphi. Ngephi ngoba phela ngiyasebenza ukuthi ikhaya ngiyongenzani. Ngoba phela ngizoya emsebenzini nje kusasa ngiyasebenza uthini manje ngani? Thwabela phela how old are you? Mina guys ngizoba ngina 22. Ubafo wenu uzothi 23. Mina ngina 22 uAyanda uzothi 23. That's 24. Ahlanya. Nangu ngiqabulelana bathe vela. Abasho ngijabule. Hey yabona ke. Ngibule. Othi phela. Oh usuhle kanje. Into emnyama. Nangu lo. Nasi lesi spoke. Uyasigcwalisela ubaba. Nangu. Phela yathi bazobabona ne-truck. Bavomele ekufaka kahle uphezane izandla zakhe ezinhle. You look right. Nangu guys. Hayi manje izinto lezi. Nayi ndoda yami. Wasibani. Man expert yellow bone. Ihlaphela lezi zinto lezi. Namanye kusapink. Kahle. Yazi. Nangu babe nangu. Phela. Satisfied. Satisfied ngani manje? Nangu. Yenze ngani? Sing for you guys. Cola. Ngena ucule. Nangu uma sekuhlangene uyoze. Sanibonani, Yeah. ninjani? Siyaphila. Yaphila nami. Can you guys give me a favorite song yenu? Abafuna uthando lami da. Unfortunately, I don't know the song. Celenye. Okay. Bayithini lethi olasibali. Yes. Yona nje Ngiyazi, isho nenye guys. Awusiculela ke wena uyazi. Just pick any song. Alright. Ngizoba Romeo when uJuliet silolu thando lwangempela silolwamala noma bengeza bebaningi ngeke basiqede lolu thando lwangempela silolwamadlala noma bengeza bebaningi ngeke basiqede ngifuna sihlale together my love ngoba mina nawe ngiyayifela my love Ukubale roza wena. ngifuna sawonye ngikuthandile my love uthando lwethu dala Alisa no labanye. Ngiyabonga nami yes. Cala nimlayikhele bafethu ngiyacela niye kwi-account yakhe. Hawe ma, othi ngimfollowe. Intombi yami iyazama bandla. Siyabonga Yesu. Awe ma ucela kahle sana sami ngathi nje uDayine ngiyakubona yazi. Awe ma. Ngiyabonga. Noma ngabe ubani ke noma ngabe ubani noma asisi uDayine kodwa nje ofamous. Follow. Okay, ngiyabonga kakhulu guys nibe right. Okay, ngibhalele ku-inbox yes. Siyabonga. Alright mami. Okay. Izona zonke izinto ezifuna ukuzela e-studio ke lesi. Shana ukhesi nibona. Hayibo. Uzekha. Hey Zek, kuthi ifa. See you next time guys. Danko.
Thank you. Bye. Sizwa ngani? Balohlohlana kanje. Hayi bo. Siyajabula. Ufuna ukusenza izinto zabantu abadala manje. Yasenza izinto zabantu abadala sabancane. Awuthi ngihambe kulo live. Sabancane azenze izinto zabantu abadala. Awukwazi ukuhamba. Cha bafethu ningahlukani please. No, asingeke sihlukane guys. Usibona nje samatshitshi, netshitshi nayo. So guys, iyona ke into ngena ke guys. That is why Ugusi ngathi ningafebelani. Nkosami ngesifebelani siyabonga. So guys, yana ndam lena ke ya enkhuluma ngayo iyona engayithola esikoleni Elangeni College. Angahambi lwaza iyona engayithola Elangeni College guys. So it's been 4 years. Just like 4 years angithi? Yep. Yeah, since 4 years. If now 4 years thandana. Ngafika Elangeni College khona say okay we ayandahamba phela. Uthi ngiyohlala eThekwini. Ngithatha uthini ngenamali. Shade ke manje abantu ba TikTok ningayenza lento ukuthi shade niyazi nami ningayenza. Yazi. So baby sazama yokamanje uqeda i-interview yakhe izophela interview manje izophela ngoMashi i-interview yakhe yaphela uma ukuthi nje unengane esikoleni and mina unengane efuna ukuze college bayasiza iyaphela i-interview yakhe ngoMashi ya nami ngiyasebenza so nje impilo siyazama yabo so mangukuthi ngisuke ngibhizi ngikhuluma nani lana ngeinto zami mhlawumbe ngithola ukuthi ngifuna usizo lweni akusho ukuthi phela sanilokhu just ipindoda yakho Abathi iPhone support. oh okay okunye guys iPhone okunye guys udayisa ama-iPhone udayisa ama-iPhone yabo application still open ama-application asavuliwe and Kanjalo online, let me check. yeah you guys give me motivation thank you so yeah ama-application asavuliwe guys and udayisa nama-iPhone ke guys so yakhe le so i-iPhone uma uyithenga uthola isikhwama i-charger i-iPhone kanye nayo yonke into nje ephuma ku-iPhone screen protector how much ukuthi ufuna yiphi intokozo odinga i-iPhone guys original iPhone yes nale ngiphasayo i-original iPhone yes yabona le iPhone 12 le aphuma nayo yonke into like phuma yonke into ikhombo uma ukuthi udinga i-iPhone nje like awunayo imali eningi uyakhona ukucabangela futhi akwazi ukuthi akunike uhalf mhlawumbe uzokhokha uhalf ayengithi iPhone u-3000 andashibhile uma ukuthi i-iPhone yakho ufuneka uma ukuthi uno-3000 ufuna i-iPhone uyakhona ukuthi uthole even ungaqeda ukukhokha then qhubeka ukhokhe yabo izinto ezanjani ngiphi inamba yakhe lwazi ithi 064 614 6755 Siyabonga. Sumdala wathatha nje i-ID yakho. Malini XR wena? Malini XR? Mala biu 3.9 mfethu kodwa ke sangamnike u3.9 is fine. Yeah, i-iPhone i-3.9. XR sangamnike u3.9. Kahle i4.3 kodwa i4.3 base ngo3.9. but ungayithola ngo3.9. Ungayithola ngo3.9 i-iPhone uma uyidinga. Guys, ngizo-advertise ama-iPhone yes. Ngizoma-advertise ama-iPhone akhe nimsupport guys. Bafuna inamba nkosami okay njani sicela inamba. Okay ngiyaxolisa guys ngicela ukuyibhala la number 64 614 675 nine number. Nifuna le number yami? Angeke ukwazi ukugqoka leli bhlukwe leli. Mina ngizofaka ingubo. Angazi lapho sikwameni. Eyami number ilapha kwi-bio. Kodwa eyami number guys ithathwa Zulu I just can't prove it. Yeah guys. Angithi nayibona le 11 le guys. Afresh ama iPhone akhona nayi. Oh i12 le.
Afresh ama-iPhone akhona ngithi nabo. Afresh. No, keep isikhwama. Afresh. Lapho sengiphase for 3 years kodwa. Awukhe It's alright. What's i-12 yashaya isithombe nje. 10,000 sent to your PayPal account. Receive the money in the. Sindano Ronald 10,000 sent to your PayPal account. Receive the money immediately. Nebon iPhone 12 le. iPhone 12. You money iPhone 12. iPhone 12. Plus wenze ama-deal ngoba ibona. Ama-deal guys siyabonga Somenze sisizicela yakho 6.5. manje. Angeke ngikwazi ukunika mina guys abantu abathatha inamba yami abantu aba blacklisted aba under udebt review because umsebenzini le ngidila ngayo. Phela. Umuntu uthatha inamba yami umuntu o blacklisted umuntu under udebt review. Inamba yami uyithola lapha kwi-bio then ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize. Ukuze athole imoto owathola umuzi. Noma yindawo efunayo. Ma udeclare nje azazi ukuthi unenkinga uyadeclare ngiqale ngwenze the credit check ngikucheckele mase umsebenzini. Nje siyakhala abafowethu. Yabona nje kusasa ziyakhala ngiye emsebenzini ngizoba ngidila nawe. So ubaby uzobe semsebenzini wakhe naye. So babili siyasebenza. And yena ube edayisana nama iPhone. Ngiyabona mahlandana. Mod. Imali le 6.5. Yo 6,500 le. 6,500. Bhazi noma kuthiwa nje uyashodelwa kancane angeza simningi manje. Siyabonga i1 i6,500 le eyaso. iPhone 12. Siyabonga lwazi iPhone 12 le. Bhazi balo 6.2 mfethu. Khuluma phela. Yebo mtho ngiyamsiza umuntu blacklisted. Hayibo ngiyasebenza phela mina. Ngicela uyocheck ibhawo yami lapho uzobona. Ngiyamsiza abangithatha ngiyamsebenzini ngiyavula kusasa. So nje ngizobe ngidile nabantu aba blacklistiwe aba under udebt review. Even ngoDecember bengisebenza mina. ngoDecember kodwa bengisebenza online because yabo. Bengisebenza online. Ngiyabasiza ibu. Umsebenzi wami lo mtho if ufuna usizo ucela ungibhalela lapha phezulu yabo inamba yami khona inamba yami lapha kwi-bio. Ubhalele yona uzongena kwi-bio yami le ebhala uAyanda Mvelase uzobona lapha phezulu. So mina bengi-advertise nje just ama-phone ka-Ayanda akawadayisayo. Le yakhe ngiyam-advertisela nje just ukuthi uma kukhona ufuna i-iPhone ngamanani aphansi yabo ama-iPhone ashibhile guys ashibhile ama-iPhone. Isikhathini samanje nje i-iPhone ishibhile. Zek ngizokublock ngoba uyangicela. Ngizokublock. Sengizokublock manje. Sengizokublock. Ngoba ngazi noma wena unayo yona intombi. Angazi. Yonke into engikhuluma siyacika manje ngoba nakho uzobona indoda yami. Kahle. Wendumiso inamba yami guys ilapha phezulu kuyibhayo. Umuntu othatha inamba yami umuntu oblacklistiwe o under udebt review. Ofuna ama-iPhone angitshela ukuthi Ayanda ngidinga i-iPhone angibhalile futhi nilaphi nama-iPhone. Uma ukuthi ufuna i-iPhone ngicela ukuthi ungibhalele sengizobhala lapha kwi-bio phezulu ukuthi iPhone ublacklistiwe under udebt review ngizokubhala wonke lapha phezulu ngoba manje ngiyabona anizwi ukuthi ngithini. Exactly uzongicika ngoba manje angazi noma angisiyeni umuntu angisiyi umuntu ekumele ethandane nomunye umuntu manje mina ngiyisipoki ngokubayi kumele manje mina ngingabi nandoda ngenxa yakho ngithanda ukwenza. So yeah guys isikhathi sihamba kumele ngithi kuyini okay phela isikhomeni Enjani? ngithi akuthatha amabona akho la Enjani? ngizochecka manje ngizobona iyashisa ngale phone enga-advertiser. Ngiconnecte nonke nje. Shabang. Hello? Sanibonani niyaphila. Ngiyaphila unjani? Hayi ngonyana kufana nezo. Okay. Right. Happy New Year guys. Thank you. Okay. Yeah, ngikuzokhuluma ngalokho njana la ngento
iPhone and yeah, credit score Okay. uyakwazi ukuyinyusa. Yes, ngiyakwazi ukuyinyusa i-credit. Angithi yazi ukuthi i-credit yehliswa ukuthi kusuke une-red flag ngaphansi kwegama lakho. Mhlawumbe usuke u-blacklistiwe or under debt review. Amanye ama-credit asuke ehliswa ukuthi usuke ungenawo ama-account. Ama-account okumele ube nawo awasesitolo, hhayi lawa ama-loan. Khona hhayi lawo. Kumele ube nama-account ngizothi account like u-Range, yabo, ukuze isikoro sakho sibe phezulu. Kwabanye kuyenzeka ube lokho. Okay, Emamvelasi. Yeah. Okay, kuhle ngoba le ndaba ngikhuluma ngisethe studio khona nomuntu wakho lapha eduze. Cela ukudropela inamba yami then uzongenzela call back ngizokufonela khona engifuna ungisize ngakho. Okay, inamba. Okay, fine. Thatha inamba yami lapha. Ungakhombisa inamba yami kwibhayi? Okay, agcina ngo-444. Ehe, yona leyo ke. Alright, sanike ngiyabonga. Okay. Alright, chap. Kazi yazi wazangikhulumela kamnandi nangomuntu inhlonipho guys. Yabona nje kuhle kanjani. Bukani nje ukuthi kuhle kanjani. Bukani kuhle kanjani. Angithi niyabo. Abantu ngiyabasiza guys. Angikaze ngasikema umuntu bayazi abasebasizakele. Yabona nje khona omunye ngizothini iclient lami ubani ndo sengikhohlwe kodwa ngamkhohlwa kanjani igama. No, ngiyakuxolela Zeka nginenkinga but ungaphenduli yenza. Bruno, long time no see ngaphethu ngiyaphila. So guys kunjalo ke uma ukuthi ufuna ifoni ngikhona. Uma ukuthi ublacklistiwe u-under debt review ngikhona. Ngikhona kuyo yonke into guys. Uma ufuna ifoni uzoyithola ifoni, uma u-blacklisted ngikhona. So manje siyaqoka awubheki. So manje sizaqoka soon ngiyeThekwini guys ngiyolungisa ikhanda. Sengi-accept-ile vele ukuthi indaba yokuhlala eThekwini kwamanje angiqualify. Wemtho ngicela khona into engifuna ukufundisa yona Wemtho awungilalele. Ngicela ukuthi ube u-request la. Ngitho ngicela ukuthi u-request la. Yes. Guys, yabona mangithi i-credit check ngiyenza mahhala i-credit check guys. I-credit check ngiyabonga ubani ndo i-credit check guys ngiyenza mahhala into yamahhala i-credit check. Nani inkoseluza elihle? Ayikhanye evulekile. Nkosi yami Wemtho ungasabi Mtho ukuthi okay bengithi ama-iPhone ayadayisa uma ukuthi ufuna i-iPhone. Yes, uzwide uyawadayisa ama-iPhone. No, ngizofaka yona leya Wikipedia qala. Uzwide uyadayisa ama-iPhone. Indoda yami uzwide guys. Uyadayisa ama-iPhone. Uma ukuthi ufuna i-iPhone ashibhile guys angithi niyabo. Eyakhe kodwa le. Malini 13? 8.2. I-13 u-8,200. Then yezwa shibhe kanjani? 13. Iwu-8,200 i-13. And siyakudilivela iyafika kwena. Akekho umuntu oblokhaya akho scam. Uma useThekwini siyakwazi ukuthi size kwena sikulethele. Uma useThekwini. Okay, asibuyele guys sekukuningi. Ngicela sibuyele kulabo aba-blacklisted. Okay, uma ukuthi u-blacklisted ngicela uthathe inamba yami lapha phezulu khona ngizokubhalela yeso but sizokhuluma kusasa ngoba namhlanje ngikho emsebenzini. Ngizovula kusasa emsebenzini. Ama-credit check guys ngiwenza mahhala niyezwa. Ama-credit check ngiwenza mahhala. Anda nawe kumele uzobube live. Ngikhathele. Ngicela ungibhekele bo ngizazi ngimi kanjani ngiphinde ngiqale phansi izikweletu. Okay sishi ngicela uthathe inamba yami laphana then most uthathe inamba yami ungibhalele i-ID yakho inbox khona ngizocheckela kusasa yezwa. Bese kuze athi size ku Wemtho akekho umuntu ozocishela izikweletu number 1. Akekho umuntu ozocishela izikweletu kunalokho bazokufaka ka debt review mungazi. Bazokufaka ka debt review mungazi.
ukuthi kahle kahle iy'kweletu guys ngicela nazi ukuthi mosenzile usikhokhela wena. Ngalesi khathi ungasikhokheli uba blacklisted. Bese ufuna umuntu ozocimela ikweletu. Lowo muntu loyo akekho emhlabeni ozocimela ikweletu. Kunalokho bazokufaka ka-debt review. Lapho usuke usudikana yonke indawo, awusena score. Usuke ungasena score ke lapho usune-red flag kuphela. Awutholi ngisho imoto, ngisho umuzi, ngisho ishumi lela ukwazi ukuthola mase unaleyo nkinga leyo. Ma u-blacklisted, into esikwenzela yona, sikwenzela ama-arrangement. Yes, ukuthi ukwazi ukusikhokhela ngama-installment at least 200 every month. Ma u-under u-debt review, siyakusiza sikumele enkantolo sikutholela ummeli ozokwazi ukumela enkantolo ukuze uzokwazi ukuphuma ka-debt review. Sisho ukuthi usibanibani wasibanibani usecela uphuma ka-debt review, akasafuni ukuhlala debt review, usefuna ukuthi abuyele isikole sakhe akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe. Ngiyangizwa ke manje. So guys, lento ukuthi emhlabeni khona umuntu ocima ikweletu ayikho leyo nto ningayithathi, ningavumi ukusikenya abantu ngezwe, ayikho leyo nto leyo. So eBaraka la ngisebenzela khona guys, ngisiza abantu abanjalo. And okunye inamba yami lapha kwi-bio ungi-WhatsApp. Ama credit check asiwenzi ngemali, siwenza mahala. Mawufuna nje ukuthi ngiwenzele i-credit check, ngiyenza mahala i-credit check. So kuthatha ngemsebenzini ma ukuthi kukhona umuntu odinga ukuthi ngimsize lana asasinamba yami kwi-bio. Yes, sinamba yami kwi-bio ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume. I understand all that. Okay. Ngcono uma usu understand. Sibuyele kwama-iPhone. Ofuna i-iPhone. Inamba thatha yona le lapha kwi-bio nkosi yami uba ngisazi ngithini. Yini? Sibuyele kwama-iPhone guys. Ofuna inamba yami ayithathe lapha kwi-bio nkosi yami. Ngizomrefer kunangu umnyamane. Ngizomrefer kunangu umnyamana uzokwazi ukuthi aninike ama-iPhone yini. Yes. Sengiyawuvala u-live ngikhathele ukukhuluma guys. Kube ngihamba. Nale ngubo anda lena mina ngiyifuna ingubo. Hawu uthi ngikhiphe yona nje. Ngicela ukubuza ukuthi uma uthi uya-check credit kuba khona i-error ered ebheke phansi ku-total. Yes, ngithobile umuntu uma under debt review number 1 uzobona ukuthi awuna-score. Ma under debt review kune-warning sign. Number 2 ezansi lapha kune-red flag ende iflag nje elikhulu elithe gqa elisho khona ukuthi u-under u-debt review. Guys, sisiza wonke umuntu, sisiza abasempumalanga, sisiza through a phone call. If ufuna ukuza uyeza. But abakude sibasiza through. Guys, ubuhlungu la ngiyakhuluma. Sekubuhlungu la guys ngiyakhuluma bukhani sekwehle ngisho. Nizongibulala. Lapho ngisawakhuluma emsebenzini. Hello Sam. Ngilive kwami. Unani? Kwami. Angifuni. Nawe uhlezi ubamba ifoni yami. Ngiyadlala. Wema ayada. How? Bala. For sec now. Woza manje. Kathi ngwala yama stay mina woza la manje. Wemata. Uyakubiza ifoni woza. Usheshe ke ngoba ngiyeThekwini. Usheshe fika. Yebo. Mama. Sure.